Futhi yenzona singcosha umfazi yamehlula kunjalo umbali yayaqoma wandla ulele kanjani ulele kanjani wenda ulele kanjani wenda umisa madoda ulele kanjani wenda ulele kanjani ukube ubuntombi bebulula ngabe sonke siyintombi ukuphela kwento leya ehamba ingabuye emhlabeni. Some of the celebrities have tried to do what tightening. Yeah, it doesn't work. Ihla libuye lilodwa ihle emhlabeni lihamba kayiwali. Into ebhlungu ukuthi ngoba abantu abathuka intombi onothisa isikhathi esiningi umuntu uvele wahluleka ukuphatha angeke uze umuntu owaphatha kahle ekhuluma ngokuthi intombi abukho. Sex is normal nowadays. Yeah, you can't shy away from that. Osekuthusa Wash all away.